Wilokwazi ukukhuluma nawe kwi-channel igama uPastor nge-channel iFlick. Okubalulekile ukusubscribe nokulike, nokuba imember, nokunikela kwi-channel. Inamba isense kuphela uma ngomlandeli, inamba isense kuphela kusongo 9 ekseni kuya ku5 ntambama. Emva kwalokho ngangifonile. Angithumelele i-SMS, ngangithumela WhatsApp. Strictly calls. Sibheka udaba olika user, user ke nje ukholela ku comment section yakhe nagama just user bese bona ama-alphabet in numbers. Uthi uphuphu uyibona insangu. Uyoze ukhuluma automated machine, so sizophendula ngoba senzela wena. Ave kungidina kodwa uma umuntu ebuza engaceli noma engabingelelile at least akube khona kodwa wenza icelo uyabingelela. Nake singakusho ngensangu. Insangu isiZulu sithi umthunzi weyinkukhu, ngezingisi bathi idaha noma iganja. I don't know ngamanye ama languages uthi uma kukhulunywa ngensangu kukhulunywa ngani, but thina sithi insangu bese ngengolo kuhlonipha kuthiwa umthunzi weyinkukhu. Naku-ke mase ngakhuluma ngomthunzi weyinkukhu. Number 1, uphupha la insangu uphawu oluhle uma uyibhema. Kungenzeka lokhu ukuchaza ukuthi wena ungenwe imimoya noma yidalwa ezazi yibhema emandulo. Yabo? 2, kungenzeka ngesikhathi futhi uphupha insangu kube uphawu oluhle uma uyibhema. Olusuke lichaza ukuthi kumele uyithenge uyisebenzise nempepho uma uphahla ngoba kunesidalwa esasiyibhema, noma kufuna uyisebenzise nempepho noma uyisebenzise njengempepho uma uphahla ngoba kunesidalwa mhlawumbe esasiyibhema, yabo, noma idalwa ezaziyibhema. 3, kungenzeka uthole ngesikhathi uphupha lensangu futhi kube uphawu oluhle uma uyinika, olusho ukuthi-ke kunalesi sidalwa, kunalo moya odinga ukuthi wena uyithole ukuze ihlale ikhona mhlawumbe emsamo futhi ungagcine mhlawumbe ngokuhamba usale uyibhema wena, yabo, ngenxa yalesi sidalwa. Kuyenzeka. 4, kuyenzeka futhi uthole ngesikhathi uphupha lensangu uphawu oluhle uma uyibona itshaliwe, olumasho ifa lokho koba kungenzeka kudinga uhwebe ngalo ukuze uzophumelela. Ngenzeka okhokho bakho babehweba ngayo emandulo bese uyibona lensi ukuthi nawe ungahweba ngayo ukhona ukuhle ngabe se uyakuthola noma ungaphumelela, noma ke lungasho nje impumelelo ozokuba nayo ngokuhamba kwesikhathi futhi, yabo. 5, kuyakwenzeka kwesikhathi uma kuba futhi insangu sithele nje ngophawu oluhle uma uyibona iningi olusho nje impilo enhle futhi ende, lingasho inhlala kahle noma inhlakanipho nomqondo okukhululekile ovulekile nokhaliphile kuwena. 6, kungenzeka futhi uphupha insangu uthi thina sithi ayi ngapha uphawu oluhle futhi uma ishunqa intuthu encane uyibona nje kuphakama le ntuthu encane nje isho lento ichazela ukuthi labo khokho bakho okhokho omkhulu bakho bebesondele kuwe, yabo. Kodwa ke sesithi number 7, kungenzeka ngesikhathi futhi uphupha lensangu uthole mhlawumbe kuwuphawu lwesikhathi uma ishunqa intuthu eningi olusho kungenzeka uzodala inkulumo wena noma uzodala izingxabano ngenxa yokuphawula kwakho obudedengu, yabo. Noma ingachaza number 8 uma ishunqa kakhulu lentuthu yalensangu ichaze ukuthi kunolaka noma kuneyinkinga oluzobhekana nazo ngenxa yolaka leyidalo. Ngenzeka uzokhungathwa yinkinga noma uqhaqha lweyinkinga empilweni ngenxa yalolaka lwalemimoya manje engeneme ngawe, yabona. Siyabonga. Be blessed. Subscribe, like, nikela kule channel. Awunazo izathu onganikeli futhi awunazo izathu ongalike, awunazo izathu songasubscribe. Inamba isenze kuphela umlandeli, inamba isenze kuphela kusongo 9 ekseni kuya ku5 ntambama. Ungayisebenzisi ku WhatsApp, ungayisebenzisi ku SMS, isenze kuma calls. Strictly. Siyabonga.